Lezi ndaba z-1KZN TV usondelo uThabani Maphumulo ake nginibingelele embukeli ngaphambi kokuthi singene endabeni ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Owe-EFF uthi uzoqina ukubuyiswa komhlaba elikamthaniya likhulekele okulehlele ngezimvula. Isiqalile imingcwabo yezisulu zezikhukhula. Sanamukela mbukele indaba z-1KZN TV. Umengameli weqembu le-EFF kulelo Julius Malema uthi umkhankaso wabo ukufuna umhlaba usuzoqina kakhulu kunakuqala ngemuva komshopho wehlela abantu besifundazwe KwaZulu-Natal ikakhulukazi labo abasemjondolo. Umalema usho kanjena njengoba usuku lwenamuhla behambela imjondolo yakwaMamsuthu egudla umgwaqo iQuarry Road eThekwini nalapho ephinde wanikela khona ngesamba semali engu-500,000 omarandi ebandleni eligcine labo abasale eDengwane. Njengoba silapha mbukeli sisemjondolo yakwaMamsuthu eduze komgwaqo iQuarry Road la eThekwini nalapho ke umengameli weqembu EFF uJulius Malema ehambeleke yona le ndawo ukuzohlola umonakalo odalwe izikhukhula nalapho ke ebezonikelela khona imindeni ethe yakhahlamezeka. We have observed the situation our people are subjected to, and we are trying to ease the difficulty that they are confronted with as we speak now. And we're giving it the church because if it goes to government, it will never reach its destination. And its destination is to help the poor of the poorest. They have not been to this church to check the documents of these people and help them get new documents. They have not been here to check the health condition of the children. But if you go everywhere else where the bridges have fallen and the roads have been washed away, they are all there because that's where there's a possibility of tenders, because they follow the money, they do not follow the people. So we want to be where the people are. We know very well that this government is corrupt and is going to use this money for the December conference. This disaster came favorably for them, and they will use it to maximize their vote buying amongst their delegates. Ukuzwa ke kabanzi ngokwenzekile sikhulumisana ke nomunye wabahlali bakhona ke kule ndawo ukuzwa nje ngomonakalo othe wenzeka ngesikhathi kwenzeka zona lezi ikhukhula. Sikubingelele mama, mhlawumbe ecela usibeke isithombeni ukuthi yini eyenzekile ngesikhathi kwenzeka ikhukhula. Sawona kunethe imvula imvula yanyuka ngokunyuka sithe sahleli sathi siyabona sekuhamba ama-container ama-toilet besinawo kwagcina sekuhamba nemjondolo ke eminingi amanzi eqa ibridge agcine sengena kuzo zonke izinto ezikhona emjondolo. Ngokuhlala ke sihleli ngalendlela esihleli ngayo kodwa usizo into esidingayo mangase nje sisizakale ukuthi sisuswe kule ndawo ngoba le ndawo kade ifikelwa zizikhukhula. Unyaka nonyaka nje sifikelwa izikhukhula, abantu bayashona, imindeni eminingi nje iyahlukumezeka ngoba nami ndingomnye wabantu abahlukumezekile endlini nje ndaphuma nezingane kuphela endandihleli nazo, aniphumanga nalutho. Benifike kanjani mala? Ngicela ungibeke isithombeni ukuthi benifike kanjani njengoba nize nahlala la nani ithole phi imvume ukuthi nize nibeke imizi la? Sabeka imizi ngoba singenayo vele indawo ukuhlala ngoba uyafika eJaldini urent endiyeni ibe uphela umsebenzi ungasebenzi uhamba uye emjondolo ufika uhlale khona kwabanye abahlele emjondolo. Nande ndangena kanjalo ndafika behlele emjondolo ndafike ndahlala nami ngoba sengingasakwazi ukurenta la benirenta khona. Umalema unikezele ngezijumbana zokudla emndenini ebalelwa emakhulwini amahlanu wabeke esedlulisela nesamba semali esika-500,000 wamarandi ebandleni eligcine labo abakhahlamezekile. Unxuse ukuba le mnikelo ingakhethi ibala kepha ke isize kanye nalabo bokufika abathintekile kwazise bakuleli. Uthi ke bafuna uhulumeni ahlonze izindawo azofudukisela laba ke abasale eDengwane. It is not a matter that was supposed to take us 7 days. If we had a government that knew which land they own and where, they would have identified that land and immediately removed those people and reallocated them. Now, these people have told us that they've tried to identify pieces of land. When they arrive there, they are told this is an individual-owned land. Why can't the government expropriate that land? Because we have declared a national disaster, which means we do everything in our power to ease the lives
of our people. A national disaster should not only be about procurement, it should be about decisive leadership. Why should we still have those people there? Because a national disaster would have meant state of emergency. Those people removed and reallocated, whether they like it or not, it is for their own safety. Reallocated to an identified land. If it's not state land, it must be expropriated. We were told that this constitution as is allows expropriation of land without compensation. This is an opportune moment for them to exercise that section which they said does not require an amendment. Ezindabeni ze-1KZNTV, kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Uhulumeni wesifundazwe ubambisane namahlela ahlukahlukene ezenkolo usingathi inkonzo ngenhloso ukukhulekela imindeni yalabo abadlule emhlabeni nalabo abangakatholakali namanje abamuka uhlasela isikhukhula. Imindeni yalabo ababeyingxenye lomkhuleko itho kubuhlungu ukuthi izindlu abamukele kuzo zakhiwa nguye uhulumeni ngakho bafisa enze isiqiniseko sokuphepha kwabantu uma esebakhela njengoba ethembise ukubalekelela. Ngemuva komshophi owehlela isifundazwe KwaZulu-Natal namaphethelo, uhulumeni wesifundazwe ubamba umkhuleko wokukhulekela ukuthula kanye nokuqinisa idolo labo ke abathintekile ngenxa yezikhukhula ezihlasele kulesi sifundazwe emasontweni adlule. uMatheus Mbambo ongomunye wabebethamele lenkonzo nokwadlula emhlabeni udadwabo uthi ke lo mkhuleko uzobathoma amanxeba ophayo ngesigameko okusenzima nokusikhohlwa namanje. Umkhuleko ngicabanga ukuthi yona into esithi ngakhulu lesikhathi samanje njengoba sisesimeni esinje sibonga noNkulunkulu ukuthi ebantwini abawuthathu bekade bemukile kodwa sikwazile ukubahlangula kwawo yedwa kuphela ohambile. Ngokosizo ngingasho ukuthi ngokukamasipala okaDukuza okwazi ukusilekelela ngokuthi sikwazi ukufihla usisi kwayiwo ukuthi ke sihanjelwe usisi abuye sahanjelwa nawo umuzi wonke. Sisakulinda ukuthi mhlawumbe sithole ukusizakala ngendawo yokuhlala okuyiyona singakabe njengoba sisahlala ehholo. Thina nje njengabantu besibekwe endaweni ebekuwumxhaso besithemba ukuthi indawo ebi-right. Sinethemba lokuthi uma mhlawumbe uhulumeni esimuva lapho besikhona ngoba sekuphenduka umfula njengamanje uma esimuva asimuvele endaweni lapho ongeke uphinde kube khona nesimo esifana nalesi ukuthi uhleli umuzi uphenduka umfula. Kulo mkhuleko obuthanyelwe abaholi bezenkolo bamahlelo ehlukahlukene, amakholwa, izangoma, amaqembu ezepolitiki ehlukahlukene kanye nomphakathi wonkana uzikalala udalelwe ukuthi sesiphinde sakhula isibalo sabantu asebedlulile emhlabeni njengoba ke sebebalelwa ngaphezulu kwa448. uKhuzeni uthi ke benguhulumeni bazofundisa imiphakathi ngokuguquguquka kwesimo sezulu. We are aware of the climate change and the challenges it poses on us as the country. We will continue to improve on systems and intervention to mitigate the effect of climate change. We are also conscious that we still have to do a lot to fight pollution and environmental degradation. We will step up the work of KwaZulu-Natal Climate Change Council to ensure that all municipalities are given leadership on what needs to be done to mitigate the effect of climate change. Isifundazwe KwaZulu-Natal kaqali ke ukuba sihlaselwe yizikhukhula ezifuzelezi njengoba ke ngonyaka u1987 zahlasela izikhukhula ezifuzelezi. Umfundisi uVusi Dube unxuseke abaholi bezenkolo ukuba babumbane kwazise bawumgogodla wabakhahlamezekile. Ngingajabula kakhulu amabandla uma engahlangana nje wonke abesohlelo noqala uhlelo icounseling okufanele sinikeze abantu kodwa losibili uhlelo kumele silwenze lokuthi emabandleni sikona makuyikhona indlela ukuthi siqoqe ukudla noma impahla omatrasi imbhede labantu balahlekelwe sibe nendlela yokuqoqa bese sibahambisela ngoba uhulumeni unalo iqhaza libambayo kodwa thina befundisi siyabazi labantu sisondele eduze kakhulu kwabo nabaye befundisi kumele sibizane sifone
sibonelane sikwazi ukuthi sigroup yaba befundisi sihambise usizo. Ngicabanga ukuthi libaleka kakhulu iqhaza kithi ngoba laba abantu abavelelwe ilengozi noma abavelelwe lesimo baseduze kwethu njengabefundisi siyabazi. Uma khona mhlambe abalekelelayo balekelele through ama NGOs noma bona baqhubeke nawo ama programs ngoba njengoba sibhekene naleli ife elimnyama kwi province yethu kunabantu asebethola opportunity yokuthi bazicebise bona. So up until government naye aba nama systems ngoba siyazi ukuthi abantu abagcina benza lezi zinto asitholi kahle ukuthi kugcina kwenzakaleni ngabo ukhona oke aboshwe noma kukhona abe njani kodwa siyasibona umuntu esuka la aye kwenye department. Ezinabenze 1KZNTV kubi kuntombi khona Mvubu ngisethekwini. Isiqalile imndeni ukufihla izisulu ezaphangalala ngenxa yezikhukhula. Namhlanje kufihlwe amalungu omndeni wakwaMsana amabili, umama kanye nendodakazi yakhe abashona ngemuva kokubhidlikelwa yindlu ababelele kuyo etshela imnyama ngaphandle kwasePinetown. Iziko lezindaba le1KZNTV like labiya ngalesigameko salomndeni lapho kwakusatholakala khona umama kuphela. Kuthe ngemuva kwezinsuku ezimbili kwatholakala indodakazi bude buduze nasekhaya kanti inkonzo yokufihlwa kwabo yenzeke emaqonqo eMkungundlovu nalapho kade sebezinze khona. Inye isigameko esike sabika ngaso njengeledlule esiphathelene nazo izikhukhula lezi esanda kuhlathela isifundazwe kwaZulu-Natal. Namhlanje sikhona ekhaya kwaMsani emaqonqo ngaphandle kwaseMkungundlovu lapho ke kuzofihlwa khona amalungu omndeni amabili okungumama nendodakazi abadlule kulandela ukubhidlikelwa yindlu abebelele kuyona ngesikhathi belele etsheleni lemnyama okilapho ababekhona. Namhlanje ke bekuyinkonzo yabo yokufihlwa. Anti ke walekhaya okungudade wabo kababa walekhaya kaMsani esikhulume naye usibikelile ke wasitshela ukuthi naye ke wayekhona egcekeni kepha elele kwenye indlu ngesikhathi kwenzeka lesi sigameko lesi. Uthi ke bezwa ke ukukhala ke into ekhala kakhulu base beyaphuthuma ke nayo indodana kamfowabo bese beyobheka bafika ke sekwenzeke lo mshophi. Ngithe ngizwa khona into eqhumayo ngithe mangiphuma kanti nomfanele kwamfowethu uyaphuma sahlangana ekhoneni uma sifika lapho siyafica indlu isilele. Ayibanga futhi yodwa kwalala kamfowethu kwalala ekababa wami indlu. Emva lapho ke kuhamba umakoti kwamndodakazi kwase kumuka nje yonke into eyayisendlini ngoba ngisho isigubhu sagesi asikho amabhodo ingubo zokulala ukudla akukho akukho nje ukuhamba kahle. Uyachaza ke ukuthi ke njengoba ke isimo sinje akabona ukuthi umfowabo ke uzoyithatha kahle indaba uthi ke ubona ukuthi ngathi uzodinga usizo uma ke sekudlule wonke lo msebenzi lo wokufihlwa ke kamama kanye nendodakazi. Ngizothi umfowethu udidekile nje ngoba umuntu onesibindi bandla ukholwayo yonke into uyibeke emthandazweni kodwa mina ngoba owakwethu ngiyambona ukuthi ene udlula komngcwabo uzoba nenkinga. Ezindabeni yizo 1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Lihlelo lomhlazi 19 kuNhlaba ukuqula kwecala lokwakha itulo lokuzama ukusoconga unobhala wesifunda ifanoti ngaphansi kweqembu le-ANC uThobelani Ncamphalala nowayeyimeya yaseMtubatuba ngaphambilini. Leli cala selidonse cishe izinyanga eziyisithupha kanti kubikwa ukuthi omunye wabasolwa wagcina itholile ibheyile kwathi ababili baqhubeka nokubhadla ngaphakathi esitokisini. Kuhlehlile uqulwa kwecala lokwakha itulo lokuzama ukusoconga unobhala weqembu le-ANC kwisifunda iFar North nowayeyimeya yaseMtubatuba uThobelani Ncamphalala. Kuzokhumbuleka ukuthi abasolwa abathathu baboshwa babekwicala lokwakha itulo lokuzama ukusoconga unobhala kaKhongolose uNcamphalala. Iqembu likaKhongolose libhekene nezinkinga zokubulawa kwabaholi bezepolitiki kanti kuleli cala bakubeka ngembaba ukuthi abahambisani nokubulawa kwabaholi futhi bayaziqhelanisa nomunye wabasolo ilunga likaKhongolose obekwicala lokwakha itulo lokusoconga lonobhala. Amalunga kaKhongolose asaloku eqhubeke njalo nokubonakala enkantolo ezofaka ingcindezi yokuthi abasola bangayitholi ibheyili. Iziko lezindaba lihabule ukuthi omunye wabasola ungaphandle ngebheyili kanti abanye ababili basabhadla ngaphakathi esitokisini.
Leli cala libe selihlehlela umhla zingu-19 kuNhlaba 2022. Ezindabeni ze-1KZN TV kubi kuzamando sicele ngisenkantolo eMtubatuba. Mbukela ke siya itolo siyabuya nezindaba. Siphinde sikwamukele mbukeli 1KZN TV usabukela izindaba osifundele uThabani Maphumulo ake sibheke lezo indaba ezithe zihamba phambili osokwini lanamuhla. Owe-EFF uthi uzoqina ukubuyiswa komhlaba elikaMthaniya likhulekelwe okulehlele ngezimvula. Isiqalile imingcwabo yezisulu zezikhukhula. Sekuphela isonto amantombazana amabili amuka nomfula umsunduze eMgungundlovu engatholakali. Lamantombazana neminyaka eyishumi nesishagalolunye ubudala amuka nomfula ngolwesine ekseni esikhathi eya esikoleni. Abatshwizi basemanzini balokhu baqala ukubheka abatholakali. Sekwaze kwangenelela namasosha asebenzisa indize nophephela emhlane. Sonto namhlanje amantombazana amabili amuka nomfula umsunduzi engatholakali. Lamantombazane aneminyaka ephakathi kweyama-24 ubudala kanye enye ineminyaka nesishagalolunye ubudala. Amuka ke nomfula umsunduzi khona la eMgungundlovu ngesikhathi ewela ekseni ngolwesine olwedlule eya esikoleni. Ngokusho ke kwakhe ubaba wawo amantombazane uIshwabomba Howers uthi lamantombazane ayewela ke ngemumva ukuthi ebone owesilisa owawela wafinyelela ngaphesheya. They saw one of the neighbor crossing the river, so they said, okay, I think it's manageable now. So by making the attempt, unfortunately, I think as girls, it wasn't, they were not strong enough. And then the current pushed them off the bridge. And across the river, there's a neighbor that who was in his yard. He had a cry, and as he lifted up his eyes, he could see one was already in a position of falling down, and the other one is trying to pull. But the force of the water pushed both of them into the water. uIshwabomba uthi ke ukufunwa kwawo lamantombazane akhe amabili kwaqala ke ngawo lesine kanti ke ngosizo lomphakathi kanye nabo olabatakuli abakatholakala kuze kube manje yize noma sekwangenelela indiza mshini enophephela emhlane yamasosha. On Friday, the 15th, that's where a rescue team came with a dog, but they did a search over all along the river, on the river bank. Yeah, no one went into the river. So the search has been there. Second time, the rescue team came as well. There were a big team, about 13 of them, with an SNDF helicopter as well. Yeah, so according to them, the mandate that were given by their superiors, they were not to go into the water. Following the incident that happened in Henley Dam, they lost one of their members and the dog. Kanti ke ngizocela ke la uzakwethu esebenzisana naye uSithabiso Sibiya ukuthi nje ake asitshengise isimo sawo lomfula nanokuthi ke isimo ke sakhona sinjani njengoba ke sizobona uma ke sekuvela lapha enzansi ukuthi iwona umphakathi loya lapha abanye abantu bahlala khona bese ukuthi umndeni lo wakwa Howers wona uhlala ngala ngaphesheya komfula ngaphesheya komfula ngasesandleni sobunxele sami amantombazane ayisuka ngakhona ke ngala ngasesandleni sobunxele sami ezowela ewelele ngala ngaphesheya ngasesandleni sokudla okuyilapho ke agcina engafikanga khona. Kanti ke mbukeli njengamanje uthi ke abakafuni ukuthi ke ba declare okanye bahlonze amantombazane akhe njenga angasekho emhlabeni lokho kuchaza ukuthi abakaqalisi nezinhlelo zokuthi bacabanga ukuthi bazobafihla kanjani. Uthe bazolinda izinsuku eziyishumi-4 ukuze ke bezobona ukuthi bayatholakala yini emfuleni. Ayanda Dube wezindaba ze-1KZN TV ngibika ngisemgungundlovu. Isaguga sasesikhaleni kuwa-21 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uQueen Gugu Dlamini oneminyaka engama-80 ubudala sithi namanje sisadunguza ebumnyameni ngokungalitholi usizo lokulungiselwa kwendlu kulandela ukuthi umuzi washa ngenxa yekhandlela kunyaka owedlule ngenyanga kaLwezi. Emva kwalomlilo kwagcina kudlula emhlabeni umkhulu neminyaka engama-83 83 njengoba agcina eshonele endaweni yesigameko. uGugu Dlamini unxusa noma ubani ongamsiza
ukubamlungisela umuzi njengoba esephila ngokulala komakhelwane. Wasala unjena umuzi kagogo uDlamini esikhaleni kuWard 21 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze emva kokuba washiswa umlilo owadalwa yikhandlela. Kulomlilo kwagcina kudlula emhlabeni umkhulu uDlamini oneminyaka engama-83. Kwimanje ugogo uDlamini oneminyaka engama-80 uphila ngokuhlala komakhelwane njengoba umuzi wakhe ungena amanzi. Lesaguga sesicele noma ubani ongaba nosizo asilekelele okuhlanganisa nomasipala imbala uMhlathuze ukuba kwazi ukwakha umuzi wakhe ukuze abuye ekhaya. Ngehlelwa umlilo phakathi kwekhaya ukuthi ugesi wawungekho ukuze sithole lo mlilo owasehlela phakathi kwekhaya kwaze kwadlula ubaba wekhaya. Manje ngicela usizo lokulungiselwa lendlu ngoba angisalali kahle, ngihambe ngilala komakhelwane. Kwesinye isikhathi abangihawukelayo kube kude nalapha okufanele kuba ngabe ngihlala khona. Ngiyalicela ke usizo, ngicela ukuba ngisheshiselwe ngoba abakwamasipala babengithembisile ukuthi bazongakhela. Inyanga seziwu5 manje ngihleli ngilindile. Ngiyanicela ke ukuba ningisize ngoba ngihambe ngilala komakhelwane. Lesigameke senzeke ngonyaka owedlule ngenyanga kaLwezi umasipala uMhlathuze owusaholwa imeya uDokotela uDonda unalo ulwazi ngalesigameko kanti wathembisa ukuthi uzomsiza ugogo uDlamini. Kuze kube manje ugogo uDlamini usadunguze bomnyameni kokulungiselwa umuzi wakhe. Umasipala ngokwakusaphethe ubabudonde sabambili kanye no wayekhona ubabungcobo bafika bonke nangomncwabo. Kwakunesithembiso ke sokuthi babethi bazomsiza ugogo kodwa ngokubonelela kokuhamba kwesikhathi yikho lokho sekwenze ukuthi saze sacela nabohlelelo be-1KZNTV ukuthi basize ukuthi basibele umlomo omphezulu ukuthi basicelelele ugogo usizo ngoba ugogo uyahamba ebhaca lapha athola khona isikhala. Imizamo yokuthola ukuphawula kwamasipala uMhlathuze ayizange iphumelele kwaze kwashaya isikhathi sokuya emoyeni. Lo uphethe zokuxhumana ngaphansi kwenkampani ephakela amanzi uMhlathuze Water uSiyabonga Maphumulo usekhipha isexwayiso esibheke emphakathini sokuthi baqaphele imfuyo nokunye njengoba bezodedela amanzi kumadama amakhulukazi asegcwele kakhulu. Ekhuluma neziko lesindaba uthi phakathi kwamadama okuzodedelwa kuwo amanzi kubalwa neJozini Dam engelinye lamadama amakhulukazi kuleli ligcwele ngaphezulu kuka-90%. Ngakho sebethatha isinqumo sokuthi bawadedele amanzi nokuzokwenza amanzi agcwele kakhulu emfuleni ephakelwa ileli damu. Umphakathi owakhele enyakatho nelikaMthaniya usuxwayiswe ngokuthi uqaphele uma usebenzisa imfula ephakelwa idamu elikhulukazi kuleli iJozini Dam njengoba ligcwele kakhulu. Lezi ndaba zokugcwala kwaleli damu zidalulo ophethe zokuxhumana eMhlathuze Water kanti uthi nalabo abakhe emsebeni yomfula kumele baqaphele bagade nemfuyo yabo. Sithanda ukuxwayisa umphakathi kakhulukazi olaphayana eJozini Dam ukuthi ngenxa yemvula esanda kufika behambisana nezikhukhula ezinamandla idamu lethu nelinye libalwa njengamakhulukazi ezweni sithatha isinqumo sokuthi kumele sidedele amanzi ngoba njengamanje ligcwele lilapha ngaphansana nje kuka-90%. Uthi akuyona iJozini Dam kuphela egcwele kodwa namanye amadamu agcwele. Uthi yize kunjalo umphakathi awuqhubeke nokuphatha kahle amanzi njengoba isimo sezulu siqhubeka nokuguquguquka. Ube esedalula nokuthi ingqalasizinda yaseMhlathuze Water ayizange ilimali. Umnyango wezamanzi usuthatha isinqumo sokuthi lela damu uvule amasango alo ukuze uthi ukuphungula amanzi azayoshala lapha ku-85% lesike sakhuluma ngawo. Lokhu ke kusho ukuthi imphakathi ihlala osebeni lemfula singabala nje umfulo lapha ophongolo
Sithanda ukuyixwayisa ukuthi kungenzeka ukuthi umthamo wamanzi uthi ukunyuka ngoba amanzi sizobe siwadedela umthamo wawo ngo-75 cubic meters per second. Imfuyo bazama ukuyiqhelisa nempahla yokusebenza ke nje nokunye ukuthi osebeni lemfula nabo abantu ngqo bangathathi ngokuthi hayi mhlambe umfula lo abavama ukusebenzisa bayawazi ukuthi umthamo wamanzi uvama ukuba kanani. Uphethe ngokuthi azwelane nalabo abashiwe ihlobo zabo emhlabeni ngesikhathi sezikhukhula nezivule ezinamandla, abanye basala dengwane bengenawo amakhaya. Wabe sedalula izinhlelo abanazo zokusiza izisulu. Nelinye lamadamu ethu iGoodethrow Dam nayo ilaphayana ku-92% nokuyisibalo esihle kakhulu sokugcwala okusho ukuthi amanzi esinawo awumthamo enele ukuthi singakazi ukwaphaka njengoba sesibheke enyangeni zasebusika. Kodwa yize kunjalo ke njalo masikhuluma nomphakathi sihlezi sisho ukuthi amanzi asiqhubeke siwasebenzise ngendlela enokonga ngoba njengoba sizwa nje ososayensi bekhuluma ngeglobal warming okuyisimo sokuguquka kwezulu. Angeke sazi namhlanje sithola imvula ezenza umonakalo omkhulu enkathini ezayo ngenzeka kube isomiso. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuzamando Sicele ngise Richards Bay. Mbukela ke siya itolo siyabuya neindaba. Isiphinde sikwamukele mbukeli 1KZN TV indaba sifundele uThabani ake sibheke lezo indaba ethe zihamba phambili osukwini lanamuhla. Owe-EFF uthi uzoqina ukubuyiswa komhlaba. Elikamthaniya likhulekele okulehlele ngezimvula. Isiqalile imingcwabo yezisulu zezikhukhula. Mbukeli ke sibheke ngosini yezomnotho. Mbukeli ke sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lo 15 rand 21 cent maqhathaniswa nedola semelika libu 19 rand 86 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani libu 16 rand 61 cent maqhathaniswa neeuro kanti igolide lona libiza 1946 US dollars 94 cent iounce kuthwele ngahloziwe ubu 106 US dollars 80 cent umphongolo. Mbukeli ke sibheke engosini yezemidlalo. Sigcine sigcwala udaka isinyawo kulobe ngumqeqeshi weqembu leKaizer Chiefs uStuart Baxter obeneminyaka engama-68 obese ekhuza ibuya kuleli qembu. Lembiko isabalele kwabezindaba ilandela ukungenzi kahle kwaleli qembu kwimidlalo yalo yakamuva ye-DStv Premiership okuhlanganisa nalowo elihlulwe kuwona iSuperSport United ngegoli elilodwa eqandeni. Emva kwalomdlalo ose-FNB kwabonakala abalandeli baleli qembu bezibhofana bechapha uBaxter ngenhlamba bethi akahambe ngoba uhlulwa umsebenzi. uBaxter ekhuluma nabezindaba waziphendulela ukuthi angeke aze ezwe ngabalandeli. Kulendele ukuthi uAtazwane kanye noDillion Shepherd baqhubeke nokubamba isitambo kuleli qembu kuze kuphele isizini. Mbukeli ke sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Mbukeli ziyagoqala ebesikuphathele zona siyithimba lesindaba le1KZN TV. Izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.